Ngangazi ukuthi ngelinye ilanga mina no-childhood sweetheart wami siyoba umfazi nendoda sishade nje impela. Ngicela ukunitshela ukuthi besekuneminyaka ewu-20 sishadile. Kumnandi emshadweni wethu phakathi kwami nomuntu wami. Angifuni ukuqamba amanga-ke, bezikhona-ke iy'nkinga, ekhona ama-ups and down akhona into zasothandweni. Kodwa kumnandi ukuthi mina nendoda yami besixazulula ndawonye iy'nkinga lezo. Siphinde futhi siqhubekele sigcine khona senze izinto ndawonye njengabantu abathandanayo. Cela ukunitshela ukuthi umshado wethu wahlaselwa inkahlankahla yenkinga. Ubaba ekamereni mangabe senza inkonzo yasekamereni kube neyinkingana. Uyayibona nje lo nto leyo. Cela ukukutshela ukuthi ubaba wazama izinto eziningi, wazama bakithi umuntu wami, kodwa nje lezo zinto lezo ayiphumelelanga. Up until ngelinye ilanga-ke sivakashele ama-grandparents wethu, asitshela ukuthi singavakashela i-Men's Clinic International, sizoluthola lapho usizo. Cela ukunitshela-ke sinobaba saqonda khona, salibangisa khona la esafica khona odokotela bakhona benosizo nje, baphinde futhi babe friendly, basisiza. Angeke ngisanitshela-ke izimanga ezenzakala. Inkonzo yasekamereni yethu iyabuyela back to normal. Indoda yami iyabuyelwa ngishona ukuzithemba kwayo. Ayibo, mina ngiyabonga, ngiyanconconza kwi-Men's Clinic International. Futhi nabanye abantu ngiyabatshela ukuthi ngaphambi kokuthi mhlampe ugive up ey'nkingeni eninazo zasekamereni, kungakuhle ukuthi uyizame i-Men's Clinic International. Mangabe kuwukuthi unesifiso sokuxhumana ne-Men's Clinic International ku-WhatsApp, ungabathinta-ke enambeni ethi 087 240 6245. Ngizoyiphinda futhi 087 240 6245.